ngoba ukuphela kwakhe sibabili nje ukuthi uyoba yini mhlambe lonto uzoqhubeka ayenze komunye umuntu agcine sebulawa umphakathi yabo kodwa nje angikho right manje okay manje mayisedakiwe ke nje ngaphandle ukuthi uyafuna ukulala nawe ushele ukuthi uba nodlame nje yebo baba wenza kanjani ukudila nalelo dlame lwakhe awumnaki noma wenza kanjani nje maseqalile nje ngiyale ngiphume ngumuntu nje oyochama ngihambe ngiye kumngani wami umngani wami ke ngiyambikela ukuthi njoba umfana wami ephuza usenokungilwisa nje yebo mephuzile angikaze ngimtshele ukuthi useke wangithinta ama private parts